Siphinde sabuya kwi-channel enhle, channel yenu Ndlovu Support TV. Besikade sibheka ku-YouTube izolo between abaculi abanjengoNkashemba, Mthando SK, uMzukulu nabanye kade bevela. Kodwa-ke njengamanje sibheka kubani? Ku-Spotify. Sihlale sihamba-ke siyobheka kuleli page leli 22 Africa lilaphana ku-Twitter or ku-X. Kunezinto ezimbalwa nje engeke ngiy'thathe khona eziyithinta umaskandi engiy'bona ukuthi y'balulekile kumele ngiy'veze ngitshele nabantu ukuthi kuhamba kanjani. Njengoba sikhuluma ngomsebenzi kaMthandeni oney'ngoma eziwu-4 okuyi-EP ka-2025. Enye iy'ngoma zakhe laphana ngokusemthethweni okuthiwa i-24/7 idlule ubani u-100K wama-streams ngama-hour awu-13 ngesikhathi ngithola ini le tweet lapha ku-X and ibisaqhubeka ibala. Lokho kade ngikusho ukuthi ena sibhoka sibuye nganeno siphinde sibuye phela sobheka amaqiniso. Yes, siyazi ukuthi amaculo or iy'ngoma sizizwa ukuhlukana, abanye abazizwa kahle, abanye bayazizwa kahle, but ekugcineni kosuku kunama-record akhandekayo ngalezo ngoma lezo. Njengayo-ke le asazi ukuthi-ke likhona irekhodi elike ladlula leli ukuthi ingoma nge-first day yenze u-100K and isabala. Akuyona official number le, kodwa-ke esadlulile. Besazokhonfirma-ke in the coming days. Makuphinde kubuyakala kuze kubani? Kuye futhi uMthandeni SK kuthiwa laphana yona futhi 24/7 ingoma yakhe abantu abayistreama kakhulu ike yadlalwa nge-hour eli-1. First hour alone, can you imagine? Hour lokuqala nje iphumile idlale more than 15,700. Lo irekhodi abakwazile ukuthi belithole, beliklokhe, belifake futhi-ke emlandweni. Kuthiwa-ke this is now the highest first hour streams for for any SA song. Spotify surpassing Adele's Easy On Me. Futhi intokazi yalaphana-ke e-UK, England, okuyiyona enama-streams amaningi first hour ngengoma yayo ethi Easy On Me yenza 4,000. Lelo record liphethwe uMthandeni SK. Yabona lento ibuye kulento engayibalula ekuqaleni ukuthi ena as much as igame sivulekile isi-open, sebebaningi abaculi abenza izinto zenzeke, kodwa angeke simphuce uMthandeni into ayenzayo 2023 ngo-August ngengoma yakhe ethi Paris. Akukho esake sakubona okwenziwe leya ngoma. Kwalandela iGucci, akukho futhi esake sakubona futhi okwenziwe leya ngoma. Then-ke base bayalandela-ke abanye benza imilando yabo. Njengamanje uMthandeni ubuye nomlando omusha awenze nge-EP. Njengoba ishilo ukuthi indawo zama-album mhlawumbe ngelinye ilanga uyothi ukwehla kancane. Maybe uku-understand-a kangcono lokho kunabanye abantu. Thina nje sibuka nje umculo esiwuthanda, mhlawumbe yena u-understand-a kangcono. Uyena umculo ekugcineni kosuku, thina singama-consumers of music wakhe. Right. Siphinde sibheke laphana ubani? uMzukulu. Kunendawo lapha okuthiwa i-Chart Pulse, ukukhomperisha ukuthi umculi thizeni usedlalwe ey'ndaweni ey'ngakanani, including ku-radio, Spotify, Apple Music, YouTube, Shazam, Deezer, maybe-ke nezinye-ke iy'ndawo-ke. Unama-point uMzukulu laphana awu-1,322. Olandelayo una-1,074. Uku-high rotation uMzukulu laphana online. Engeke ngakuvezana khona emalangeni futhi ukuthi-ke uMzukulu bafowethu the way eza ngakhona kumele lokho sikutuse, sikhulume ngakho, sikuveze futhi singazami ukubalekela ngoba iyona nto eyenzakalayo, iyona nto le ebesiyifuna kumaskandi. Kuhle khona ukuthi sibe noqhalethu kumaskandi, kodwa asikwazi ukubalela iqiniso and asikwazi ukulisugarcoat iqiniso ukuthi sili-edithe sifake kwethu. Cha, ekugcineni kosuku lowo muntu lo osewenza ini into kamaskandi laphana kwi-Chart Pulse. uMzukulu uyena oseyihola phambili, uyabahudula bonke abaculi akukhathalekile ukuthi iyiphi i-genre. Uma-ke sesizoyivala-ke manje bathi nconyoka i-EP by Mafikizolo has officially surpassed 20 million wama-streams on Spotify. Lokho into abayikhulume almost 1.5 days ago. Thina sikuthole nje ngesikhathi senza le video, kodwa-ke abazama ukuveza ukuthi iy'ngoma eziwu-4 eze-EP
ngamafikizolo sedlulile ku-20 million. Do you understand lokho kusho ukuthini? Ingoma eziwu-4 within 2 months and couple of days seyidlule ku-20 million and isakhawunti and isaqhubeka. Yona le ngoma amafikizolo igcine isidlulile ku-18 million ethi ngconyoko iyodwa laphana ku-YouTube. Uyayibona nje loo nto le ukuthi yena umlando ongakanani. Okuyiyona nto le okumele siyigqugquzele ukuthi nabanye abafana abasafisa ukuzojoyina umaskandi bazi ukuthi yena kumele usebenze kangakanani. Ingoma yakho kumele izingenele kubantu, kungadingi ukuthi kwenziwe izaba bese kuba ney'nkinga ngoba uzongathola ukuqasheka. Uyabona nje umafikizolo akekho umuntu ongamazi. Umuntu owazi umaskandi ongamazi umafikizolo, it means umaskandi uwazi ngendlela yakhe yedwa lowo muntu loyo. Kodwa-ke kukho konke okwenzakalile kwenziwe yini bantu enidicide ukuthi nibaphe iy'mbali zabo, niba-stream-e, nibadlale, niba-repeat-e nasemarediyweni kanjalo kanjalo, amaredio omphakathi, ema-res, wherever, ema-hostel, lapho umculo ofinyelela khona. Engufisayo ukuthi mina abantu abaningi bangakwazi ukudlala iy'ngoma zabo ey'ndaweni ezi-right, online digital platforms. Le nto yokudawunloda ingoma ayisebenzi, ayibasizi ngampela because ugcina siy'buza ukuthi baphi abaculi bakithi bashonephi ekubeni thina i-support okuyiyona singayivezi, right? Bekuyizinto-ke ezimbalwa-ke lezo-ke ebengifuna ukuyiveza ukuthi yena zenzeka kuphi laphana ku-Spotify. Njengoba u-Spotify-ke uyawuthathe the whole 24 hours before u-update-ke izinto, kodwa abanye bayakwazi ukuthola izinto ey'thize zenzeka in real time bekwazi ukuyiphosta. Njengoba nathi siyithola-ke kuyo leli page, sibonga kakhulu leli page nge-information yalo esiyisebenzisayo ukuze senze amavidiyo. Bekuyilokho-ke ngeza kwethu-ke ngibonge ithuba ensizayo sizodibana kuzayo.